Asikubingelele sikwamukela ohlelweni the Everyday People Show igama lami ngubhekani Msuthu wakwaZungu. Thank you for tuning in once again. Siza kuwe ke nje bukhoma sikhona la eMnambithi ke. Namhlanje sithe ke silande isihambeli sethu esiphuma kwenye ke inkampani zokuxhumana ehamba phambili eNingizimu Afrika. uVodacom. Sinabo ke laba kwa Vodacom naye insizwa la uphendukani la eduze wami. Sazoxoxa nje ngezinye izinto ethinta uVodacom. Lolu hlelo nje lonke namhlanje sihamba noVodacom because kuningi safuna ukuthi sixoxe namhlanje, especially into ethinta easy to own. Yazi ke abantu kuyabadida ke leyo nto ukuthi kanjani bakhulunywa ngamafoni lapha endukani, khona amafoni u5 ngosuku, khona ifoni uthi uyikhokhela ube ikuwe kodwa futhi awuna contract. Kodwa ngicabanga ukuthi socaciseleka namhlanje. Kahle kakhulu. Asikubingelele sikwamukela ohlelweni my brother. Mangibonge Sengwayo, mangibonge ngibingelele nje nawo bonke ababukeli kuphi nakuphi kufinyelela khona lokhu njani le uthukela. Sithi nje nathi siuVodacom siyalibonga kakhulu ithuba lokuthi samukeleke, sithi nje finally size sifike khona impela eThukela Times. Cha impela usuyivele wahlala kuyona mfoka amanzini. Indaba easy to own ayikholakala ukuthi ungaba nefoni ngo5 kodwa ke kunjalo impela, so ngiyathemba ukuthi siqeda la noma umuphi umbukeli nozobe nje elalela nozobe bona kwabanye uzobe eqonda kahle ukuthi kusho ukuthini. Ayibona nje mfowethu ngoba sisebenza ngesikhathi asivele singene kuyona. Yes. Yini easy to own? Isebenza kanjani? Well generally ake siqale ngayo nje easy to own njengoba uyisho nje uba nayo ifoni ungakaqedi ukuyikhokhela ibisikuwe uthi uyikhokhela ibisikuwe lo muntu uzothi mhlawumbe icontract leyo cha akuyona icontract. And njengoba sithi akuyona icontract nje asikucheki icredit record yakho, asibheki ikweleti zakho, asibheki iprofile, asibheki into esuka ibalekile nje wena ukuthi ufika nedeposit uthola ifoni oyifunayo and then ukhokhele kancane kancane ngosuku. Ike yaba ke 8 rand ngosuku manje seyihlikile sewu5 rand ngosuku. Uyakwazi nama option wonke, ungayikhokha weekly, ungayikhokhela monthly nje kukwena. But ke nangosuku futhi uyakwazi ukuthi uyikhokhele. And into ehlekisa kakhulu ukuthi uyikhokhela nange airtime. Akumele ukuthi uzofaka imali ebank. Kahle. Yebo. So makuthi ngikuzwa kahle lapha endukani uthi noma ngabe kuthiwa mhlambe ngenxa yeinkinga esinazo sabantu mhlambe ngicwilile ngapha egoledini, mhlambe ngisakhona ukuthi ngikwazi ukuthatha ifoni ngekontilake nani kodwa la ku easy to own ngisengakhona ukuthi ngifike ngiyithole ka Vodacom ifoni. Kahle kakhulu ungafika uyithole nje futhi ngeke kuvele ngisho omncane umyocu ukuthi khona la ucwile khona njani okay ufika uzingenele esitolo saka Vodacom esondelene nawe nje bafike bakunikeze lo sizo. So niyabheka yini ukuthi umuntu osebenzayo noma umuntu osebenzaphi ohola malini kubaleka ngani lokho? Akubalekile kakhulu. Into ebalekile ngisho nje iID yakho nokuthi airtime uzoyi-recharge nefoni. Of course ke phone number siyakwazi ukutrack record lakho la. Unoku-afforda ke ukuthi khona yini imali mhlawumbe lokho nje kodwa ukuthi uyasebenza sifuna i-payslip sifuna injengo contract la suke sivetha khona straight no anjani. Mhlawumbe omunye uthi hayi mina nginayo ifoni kodwa mhlawumbe ngingathanda ukuthathela noma uma ekhaya noma umntwana wasekhaya ngoba ngiyabona ngathi uhlelo lwengakhona uku-afford 5 rand ngosuku. Ubani umuntu yini ngonje ethenga ngo5 rand these days? Ayikho into ethenga ngo5 rand. Uyabona? So uma ngabe ngifuna ukuthathela omunye umuntu ngingaseziyona yami ngiyakhona ukwenza lokho noma mhlawumbe kufanele kube yami ngqo? Uyakhona, umbuzo omuhle kakhulu loyo Sekwayo. Uyakhona ukuthi ukwenze lokho kodwa ukuthi ke sine limit. I-ID iyodwa ikwazi ukuthatha ifoni eyodwa. So i-ID number yakho ungathathela umuntu oyedwa nje ngayo. Until uyiqede mase uyiqedile uphinde uthathe ngoba nesikhathi sakhona it's up to 12 months ungayikhokhela uyiqede before 12 months. Okay, so mawuyithathile kumele uyikhokhe uyiqede before 12 months. Okay. Ngingathathela nombani mangithi nje ngegama lami ngithathela nami lokho? Nomba nje ngegama lakho ngamthathela nombani provided ukuthi wena uzothatha yodwa nge-ID number yakho. Okay. Yiziphi ezinye izinto ezenziwa easy to own beside le sikhuluma ngayo? Esingancoma kakhulu thina kakhulu as le yethu ezuVodacom easy to own ukuthi uthola ne data up to 3 gigs a month. 3 gigs nama minute angango 300 minutes a month every month. So uthi uyiqeda nje usungabala wena labo 3 gigs
times 12. Oh, yes. okay. Usungabala labo 300 minutes times 12 ukuthi siphinde sikunike. So asinike nje ifoni yodwa. Siyaguide all the way ukuthi ifoni yakho ikwazi ukusebenza ngoba phela asifuni ukukhipha ifoni lapha esitolo uzuyafika ngale hayi awusakwazi ukuyisebenzisa. Awusakwazi ukungena ku Facebook. Ukungena ku Facebook nokusibuka nje kahle kangaka la. So uyawuthola u3 gigs wakho ukuthi siyawusplitter. Siyakwazi ukusplitter like 10 minutes a day. 100 megabytes a day. Okay. So siyakwazi ukuthi usplithe kanjalo but iyayakha isense because kuningi okwazi ukubona ngo100 megabytes. Maningi ama calls owakhipha ngo10 minutes. Thube lihle kakhulu. Ake sithi ke naku sengiyadecide ngiyifuna. Yes. Easy to own. Ngisho napi? Izitolo nje osondelene nazo zakwa Vodacom. Yeah. Lemnambithi sinazo izitolo zakwa Vodacom. Nakuphinda kuphike naseScott izikhona naseNewcastle naseDundee indawo zonke yakwazi ukuthi uzithola. And siyayi expanda kakhulu manje le izi2 own. Sekukhona isikhathi ngomunye nje abantu abarana ama project abarana iproject yokuthi izi2 own manje uyithole even nakule team le esiranela ama sim card already sebekhona banawo. Oh, laba mahala sim card. Something like that. Okay, yeah. Usekhona abanawo kodwa ama companies abo yabo ukuyibona abaphethe akhona nje ama companies engakubalela khona icompany ekuthiwa Qmart ekuthiwa Crown ukuthi asadume kakhulu eThekwini. So kodwa manje sifuna ukuthi siyenze igcwale indawo zonke isabalala akhona namasha afikayo nawo ufuna futhi asayine la izijoni. So senza ngayo yonke indlela ukuthi abantu bangayiboni ukuthi seThekwini ngoba ngikusho lani lokunani ngisho ukuthi yabo makuthiwa ePavilion njengamanje ibulayini hayi ngathi kuyovotwa. Bawufuna lamafoni ka5 rand. Bawufuna lamafoni ka5 rand. Maya ngani noma bazitshela saseThekwini kuphela yini. Akhona indawo zonke olayini abeze nasemnambini. Abeze nasemnambini. Ifoni ka5 rand ngosuku. Majita akayazi amaluzi ayi2 every day. Awukwazi ukhala amaluzi ayi2 nje. Awujita mfethu. Then they will spend anyway. They will spend. Bele tovuka ngayikuseni twinyana alright. So wozuyithatheni hayi izinto own yaka Vodacom. Ube nefoni right ephila nawe umjita ube grand ube mnandi. Khona kunye mhlawumbe ungasitshela kona ngendaba izi2 own mhlawumbe that you didn't touch on. Engingafisa ukuphinde ngiqhamise ngiyabonga kakhulu lapha ukuthi abantu bayazi manje ukuthi njengoba sesiphila kwisikhathi nje sente digital za social media siyadinga lamafoni esithi 4G no 5G. Akusasebenzi kakhulu ukuthi ube nefoni ukuthi ukhiphe ingcingo phela nama SMS lawo sithi 2G. So izi2 own izobridge kakhulu leyo gap. Izosisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukusuka la singene ngale. That's number 1. Number 2, akuyona izi2 own nje amafoni nje azibhedelayo kuphela lawa abantu abanganaki engisaba nokwabiza amagama. But Oppo bakhona, bo Samsung bakhona phana, Honor bakhona lapha. And isowa-eda lokhu under based on ukuthi abantu bawathanda kangakanani. Asikhulumi nje ngobhobhobho kuphela. Hayi lutho nje. Hayi izi2 unike nobhobhobho akuhlangana. Mfethu ayasiphethe mfethu. Ngoba nasi isikhathi esidliwe yinje. Asivale nje mhlambe lakho lokugcina sesivalelisa. Ngeke ngivale ngingabunga ngithuba kakhulukazi kuwe mfoka Manzini ngibonge nawe ngqo. Ngibonge nje na ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nale partnership. Ngiyacela ukuthi ke ababukeli bahlale njalo nabathandi ba Vodacom bahlale njalo besibhekile la kuningi esiseza nakho. Izi2 own isiqalo nje kuningi obunye sisalokhu nje from time to time sifika siphinde sibethulela futhi inhlelo zethu sibonge kakhulu. Mfowethu siyabonga kakhulu. Izi2 own ubafo uphendukani uphuma kwa Vodacom. So isimple lento if ungenafoni hambe ka Vodacom. And into yakho vele nje icaci ibe straightforward. Siyabonga kakhulu my brother. Until next time sonibona. Keep on subscribing ube right sibe mnandi follow page Thukela News Times Thukela FM. Siyabonga kakhulu.